In the name of Jesus. In the name of Jesus. Siyathandaza. UNkulunkulu wethu ongcwele phezu kwakhe amandla omlilo ayibambe impilo yakhe. Ayibambe impilo yakhe. Ayibambe impilo yakhe. Ayibambe impilo yakhe. Njengoba ngibeka isandla sami nje kuye Thixo. Igazi lakhe liyabizwa. Konke okuhlala lapha kuyatsha. Konke okuhlala lapha kuyatsha. Iyangaphuzisa ngaphambili, iyangaphambi. Bonga ngabo bantu phambi igama likaYesu waseNazaretha. Ngiyathandaza. Mbambe naye lona uNkulunkulu ngomlilo. Mbambe naye lona ngomlilo. Mbambe naye ngomlilo. In the name of Jesus. Mbambe ngomlilo. Mbambe ngomlilo. Mbambe ngomlilo. Mbambe ngomlilo. Igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Sorry. Ngiyathandaza. Mbambe ngomlilo naye lona. Mbambe ngomlilo naye. Mbambe naye ngomlilo. In the name of Jesus, Baba na ilona ngomlilo. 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 Egama likaYesu waseNazaretha. Baba na ilona ngomlilo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Izothandaza baba namphamisa isandla vala amehlo. Baba namandla. Baba na ilona ngomlilo. In the name of Jesus. Baba namandla baba la ilona ngomlilo. Ngegama likaYesu waseNazaretha ngiyathandaza. Baba lo muntu in Jesus name. Amen. Sizothandaza kodwa. Abanye besona bekile isandla aba. Baba la ilona ngomlilo. Baba la ilona uNkulunkulu wethu namandla. Baba la ilona moyigcwele. In the name of Jesus. Baba na ilona uNkulunkulu wethu othandekayo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Ingumlilo lento. Ingamandla